Amakhosi azodlala neTS Galaxy ngomsombuluko eMbombela Stadium ngo-3:30. iKaizer Chiefs ihlohla amagoli amaningi kuBetway Premiership futhi ayikaligcini i-clean sheet kwi-league. Umqeqeshi uNasruddin Nabi usebenza ngokuzivikela okusha okuhlanganisa uAnaso Miguel, uRashwin Dodli noBrandley Cross abadinga isikhathi sokudlala ndawonye. Ukumiswa komdlalo wase-Angola imidlalo emine nakho kwengeze inselelo. Unozinto Musho Fiantwentwari akakwazanga ukugcina i-clean sheet emidlalweni emihlanu ye-league, kwathi uBrandon Peterson naye wangenelwa ngamagoli kwimidlalo yakhe emithathu yokugcina. Manje uNabi ucabanga ukusebenzisa uBruce Mvuma owaziwa ngokuxhumana kangcono nokuba khona kwakhe ebhokisini. Kanti inkinga yini ngempela? Kungabe yindaba yokuqeqesha noma abahlaseli abanganele? Yize amakhosi eqala isizini kabadlali abafanayo abashaya amagoli angu-25 kuphela emidlalweni engu-30 ngesizini edlule, iKaizer Chiefs isishaya amagoli angu-12 emidlalweni engu-80 ye-league kule sizini. Nokho izinga labo lokushaya amagoli lisengaphansi kwenani elilindelwe. Ukuziphatha kahle kuseyinkinga njengoba kubika ukuthi uCarsten Sirino kunokungazwani phakathi kwakhe nomqeqeshi uNasruddin Nabi ngenxa yokungaziphathi kahle kwakhe. iKaizer Chiefs ike yabhekana nezinkinga ezifanayo phambilini futhi njengoba ikusasa likaSirino lingacaci, kuphakamisa ukukhathazeka ngokuthi ngabe bonke abadlali bayasebenzisana yini futhi kungabe benza konke okusemandleni abo ukuthi iqembu liphumelele yini.